Kanti yini mfethu? Awenze phela lo 20 rand yini Mfethu awuye kulokhu ufuna u20 rand mfethu uyenzani le mali mfethu yini kanti? hayi make lo 20 rand phela ngithi lo engubolekile Wefethu awungixoxela fast. Ngiyakukweleta kanti. cha phela mawusuyibeka kanjalo siyimbi ke phela Yefethu anginayo imali yazi. Anginayo imali mfethu. Ngicela uye kulungu ngifuna imali. awu make ngakhohlwa ke Oh, ikhebuli ngiyeza nayo. usubuya lapha emsebenzini Ya ngiyaza nayo ikhebuli mfethu ngizodlula ngishiye lapho kuwena. yeah make Make, una u20 rand lapho. make anginayo imali